Lisikusebenza kanzima mol ngoba wena udliwa kamnandi wemol sikusebenza kanzima ezweni ngoba wena udliwa kamnandi. Sanibonani bakwethu, uKing Nuba lo boss wani ebeliboca bakwethu la njengoba ubona nje kudeka itafula phambi kwezitha zami. Izitha zami ezibikwa le video ziyasho ukuthi sasithi ngeke lutho, sasithi angikaze adliwe liboco, sasithi ngeke azedle kahle, but manje niyabona ukuthi kunjani phambi kwezitha zami. Zitha zami nale tafula engilidekayo phambi kwenu ibiliboco lesi. Bakwethu njengoba ubona phambi kwami akusimagwinya ke lawo, emgicela ukuthi amagwinya lawo nimathenga ngoba 1 rand cha. Bakwethu njengoba ubona la uphaya lo, uphaya owenziwe phi emakhaya. The main made pie isilungu ke leso, uma ngaba zange ufike ka grade 9 ngeke uzusazi the main made. Bese sithi uphaya lo njoba nobona okokuqala, uphaya lo owesibili. Njoba upha oqqa wesibili bese sithi uphayi 1 uphayi 2 mase behlangene ophayi squared. Pie squared ke lona ke mawulokhuzana mawudla kumele wazi ukuthi kwimvela kancane ukuthi uqede bo2 ngobani bayasuthisa. Bakwethu ngapha bese kube ijuice, akusiyona ijuice noma yipi ijuice i-oros ayikusiyona lama juice aphathisa ngomkhuhlane ogcina soya kadokotela ngenxa yokuthenga into eyiship le ila ku 30 something rand ayidliwa noma ba. Bakwethu ngiselana ke bese kube leli iplate le lokhuzana elifayo, idlele izitshene ezifayo, ngidlalele izitshene ezifayo. Asokuhlanganisa ke lokhu kubizwa ukuthiwa i-full meal. I-full meal ke bakwethu ukudla okugcwele. Full meal ukudla okugcwele. Lokudla ke lokho kudliwa free emakhaya. That's why ngiyithandela ukuyihlalela emakhaya. Edolophini lokudla lokho bezobuza ngokuthiwa shiny what or cheese what. Uthola ukuthi njengoba ku-full meal nje sekulokhuzana seku 1300 manje zonke kanje uphayi squared lo phaba u2. That's why thanda ukuyihlalela ekhaya, ngidlele kamnandi ngidlele kamnandi ngidlele kamnandi ngidlela kamnandi njengoba ngisekhaya nje. Angikhiphi kwamali, uthengela uflower nje, uyithengela ishebo kuhlanganiswe. Kukhona ishebo ke laba wethu akusona noma besiphi ishebo kuhlanganiswe ishebo eziningi, nothi ishebo nje nenongo eziningi kwathi biliboco kwahlanganisa. Awus ngobani ababethi ngeke ngibe lutho. Ungibona nje nami ngingaka nje ngikhule ngawo uphaya le ekhaya, sikhule ngophaya wenziwe umali upha ubona. Kuthiwa the main made phaya. Yabona nje engibusisekile le ekhaya. Ngibusisekile ngoba abanye bawujwayele emabeya emagolo uphaya. Bawujwayele emagaraji kuphi la efese sekuthenga khona nakhona sekuphoqa uthola uphaya wathi umuntu angithengele into ke train akazi noma yini uphaya bakwethu. La emakhaya sidla sikhula ngawo itabunga leli nganoma kuthiwa yini itabunga ngayini lo flower lo ovela ugoju uthi ugoju bese ufakwe sometimes afaka lutho uma kwetabunga faka lapha xaku lana ke itabunga lihlanganise neshebo kwaba mnandi. Ubona wayethi ngeke ngibe lutho ngidlibi liboco. Ungibona ngikhuluphele kangaka, ungibona ngingaka ngikhule ngidla kanje bakwethu. Ngisho ubona wayazi ukuthi ngiyobe ngidlibi liboca kaveza umunwe. Ubani wayazi ukuthi kuyoshaya lesikhathi ngidla mnandi kanje. There is no one bakwethu. How to eat it ke manje I want to teach you ukuthi how to eat uphaya. Abanye bayazingcolisa udliwa kanjani uphaya sikhona kona la bakwethu. Nkosi bawo nkosi wami osezulwini cela nje manje bosisi lokudla esikuphiwa nguwe manje naphakade bese nangelinye ilanga ungavumeli ukuthi isivakashi size ngisazodla. Yenza ukuba ngibe nomoya ohamba phambili ukwazi ukusenza isivakashi ukuthi masiza ngingaphaki mangizoze isivakashi ngihlalele endlini ngiphole ngingaphaki ngoba ziyaqede ukudla ivakashi. Thola ukuthi sekuphela inyanga usenakudla
njengamanje ngithi lwana bathakathi ilwana emikhovu lana nabotikolosha abadla ukudla emizini abantu baxoshe baphelelele ayivakashi zithi umama kuzodliwa zisazi isikhathi nazo sokuvakasha ngoba umbuso wokuthi uphele inyanga igrocery sakhona kuyoba ngowethu njalo mangaba sivakashela ngesikhathi sokudla busisa lokudla manje naphathe amen bakwethu how to eat uphaya ngale impukane naso yeah how to eat uphaya nangu uphaya wakho